Ikhetha ngokukhulu ukuyimisela igumgedlela inkosi enkulu uBombela esitimela samamboni baba omkhulu phakathi ami. Yebo, umlungu lona usebenzisa yena umuntu omnyama ukwenza zonke izinhloso zakhe ezibi. Ungumlumbi njengoba kwakusho yona inkosi uShaka ithi umlungu lona phela umlumbi, umthakathi. Umthakathi phela uthumela wena ngalesi sikhathi uyohlola lapha kuye. Bese kutshela umthakathi ukuthi kunomuntu okubulalayo, esho eqamba amanga. Ethi umakhelwane wakho noma umfowenu. Ebese ethatha imithi yakhe yokuthakatha athumele wena ukuthi hamba ufike uyokugeza ngalo muthi bese uyochitha endleleni. Ukuze lo mfowenu okuthakathayo afike ajombe lapha esephathwa izintwala zengulube lo mfowenu. Ekubeni engenzanga lutho kuyena umthakathi oqonde nje ukuzixovela izwe. Bonke abantu ezweni sebephenduke baba izithunywa zabathakathi ngoba umthakathi lona ukunikeza nemithi athi khafula ubize amagama abantu. Uyakuthakathisa kodwa wena kawuboni. Nomlungu lona wayenza njalo-ke ngoba le nkolo yakhe umlungu ngesikhathi efika naye wafundisa abantu ababili abathathu. Okuyibona abantu abahamba bazingela abantu bakubo bazobafaka le nkolo kuze belahle amasiko nenkolo kaNkulunkulu. Njengoba eseguqule isizwe sakwaZulu ngaphesheya kothukela eNatal ukuba simsebenzele. Laba bantu abasebemukele le nkolo ababeyithola khona ezimishini zabo laba belungu abefundiswe kahle ukuthi bona bangcono kakhulu kunabantu bakwaZulu. Njengoba kuze kube namhlanje umuntu wangapha ngaphesheya kothula ngakwaZulu uyezibone sengathi uphansi kunomuntu waseThekwini. Lowo phela yiwo umqondo wafakwa yiwo abelungu ekubeni lo muntu osuka kwaNongoma enezinkomo nezimbuzi nodedangendlala wendawo, kodwa lona oseThekwini ehlala ku-4 bese etshelwa ukuthi uyiRoma. UyiRoma kanjani umuntu omnyama ngoba phela isizwe samaRoma isizwe sihlobene nawo phela amaNtaliyane. Kuyisizwe sabelungu, ngeke ube uyena umuntu. Kodwa wena uyakholwa ukuthi njengoba bekubiza ngeRoma nje nawe ukuthi impela uyena lo mlungu kuthiwa uyiRoma. Lesi sizwe sabantu abamnyama wazi usitshela noma yini sikholwe futhi leyo nto ekubeni kuyinto engekho. Njengoba kumanje ukuthi siyakholwa ukuthi lo mlungu kuthiwa wabethelwa ngenxa yaso kodwa ethuna lo muntu kalaziyo. Kodwa lo muntu omnyama ngakubulala ekubulalela lento angayazi. Siyabonga kakhulu ngoba phela amanye amazwe ase-Afrika asaze ayibona lento yaphinde yavalwa nawo lenkolo egqilaza abantu inkolo yobuKristu. Njengoba igumgedlela like lakhuluma ngayo King Leopold upart 84 no-85. Umlungu wabulala abantu abaningi kakhulu baseCongo abamnyama ebabulalela ukuthi bangene kuyo lenkolo ngenkani. Kodwa lowo msebenzi nemizamo yakhe lo mlungu okuthiwa uKing Leopold sebeyibulele khona emazweni akokhongo ngoba le nkolo lena sebeyiqedile. Wena usazimelele kuyo ngoba phela usuthi ubhekeni namaqanda. Awufuni ukusuka kuleto ngoba amehlo akho avalwe yile ngulube oyidlayo. Phela kunokudla lokhu okuvala amehlo omphefumulo othi mawukudla ubone ngeso lenyama kuphela. Lokhu kudla ikona phela lokhu kubhalwe laphayana eBhayibhelini uLevi 11. Phela abantu abamnyama babengakudli konke lokhu kudla okwafika nawo phela abelungu laba ngenhloso yokuthi sivaleke umqondo namehlo omphefumulo kuze sinqotshwe kalula. Phela obabamkhulu bethu babengeke beyinqobe into esandlana besuthi ingulube. Bheka njengoba manje sidla zonke izinyama lezi ezisuka emazweni ezitha zethu, njengayo inkukhu lena esuka khona koMelika, lapho uthola ukuthi bona kabayidli kodwa iletha lapha kuthina ukuze siyidle, kuze sizovaleka umqondo namehlo omphefumulo. Uma ususuthi le nkukhu kanye nengulube uzobe usugijima kuzo zonke izitaladi uphethe umbhobho
umemezela ngenkosi ebuyayo bese ugxeka inkolo yalapha e-Afrika. Njengaye lo mama okade ephethe umbhobho ememeza beneshende lakhe bememezela ukuthi kunenkosi ebuyayo. Wase egxeka izinkolo zakhona lapha e-Afrika eziphethwe ngabantu abamnyama. Ufakaza ngento angayazi eyizulu. Sengathi uyalazi naleli zulu futhi nezikhiye zakhona sengathi zihlala kuye banaleli shende lakhe ebelimlekelela. Yizo lezi thunywa ikumkedlela ebelokhu likhuluma ngazo phela ezithunywe umthakathi. Ukuba ziyothakatha abantu ngoba obuka ukuthi lokhu kuduka siduswa ngabanye abantu abamnyama. Okwakuthunywe bobabamkhulu babo ukuthi bezodusa abantu. Bethunywa ngabelungu bokuqala abafika kulo lelizwe. Asebaba amathambo amhlophe ngoba phela abelungu abakhona njengamanje kulo lelizwe abaselendaba nayo yonke lento bazihlalela olwandle njengoba kuza o-Good Friday. Enye ingxenye yalabelungu iyayiphika kwayona lenkosi ithi kayilandeli. Seyenziwe kaningi inhlolovo ngayo lenkolo kuwo abelungu bephika besho ukuthi cha lenkolo kasiyilandeli. Nawa-ke amazwe ase-Afrika abe nenhlanhla yokuthi ayibone inkohliso ase eyivala. Kwabulawa ngisho amasonto ayo lenkohliso. Kodwa wena ngoba usuthi ubhekeni ngeke uyibone lento. Phela uNkulunkulu awukwazi ukuthi umbone uma usuthi ulele ngomhlane. Yiwo-ke lamazwe alokhu evela lapha. Okuyiwona ababashaya babachitha laba bathakathi. Njengoba ubona abafundisi abasuka emazweni ase-Afrika benkolo yobuKristu abegcwele khona lapha eZansi Afrika baxoshiwe emazweni abo. Base bebuya beza kulelizwe lethu bezozidamuzela imali bethi bavusa abantu emabhokisini. Kodwa kuze kube namhlanje nathi sisaqhubeka nokulandela lento. Futhi siyakholelwa yile nsumansumane yalaba bantu. Lake layisho ikumkedlela lento lathi awukwazi ukusuka eNigeria udlule onke amazwe aphuwa ngendlela eyisimanga. Ugijime uzofika eSouth Africa lapho abantu khona bedla kamnandi. Wena uthi uzobathandazela laba bantu. Noma ngabe bayamdinga uNkulunkulu abantu base-South Africa, kodwa abamdinga kakhulu ilapha bakulamazwe phela alokhu evela lapha ekuliwayo kuwo. Okunezimpi eziningi ezingalawuleki. Bayawudinga lo mkhuleko wakho awuyise kuwo. La mazwe avela lapha athi mayithola umlando wonke ukuthi lento yakhohlisa yabulala nobabamkhulu njengangeKing Leopold lona owabulala izinkulungwane nezigidi zabantu abamnyama. Abanye ebadlwengula enzela phela lenkolo yakhe. Ngisho nabo abefundisi abaphesheya kwezilwandle abamnyama laba phela kuthiwa ngama-Negroes abazenze khona kwelaseMelika sebeyibonile lento. Iningi labo sebeyishiyile lenkolo ngoba sebetholile ukuthi yiyona yababangela ukuthi beze bezothunjwa kulelizwe lase-America. Iyaguqa lapho ikumkedlela mzukulu amafutha omkhulu into omnasuka phakathi. Amen. Seliyatholakala ikumkedlela ku-YouTube. Now let's understand the religion so-called of Christianity promotes this. Yeah. Did you hear? Oh, yeah. I said Christianity promotes this. Holiness destroys it. Destroys it. The devil's son. This is the son of a liar. That's right. That's right. That's right. You would say, oh, he called Jesus a liar. That's not Jesus. Hey. That's not Jesus.